kudla futhi langiphathisa ngesisu ukuthi ngangafuni ukukhuluma ebantwini, ngangafuni ukukhuluma ebantwini. Kodwa namhlanje noma ungangiphekelanga uphuthu, ngi-right, ngiyabonga. Futhi lola phuthu lona langiphathisa ngesisu, uphuthu elaliphekwe ngemfologo. Bengiqala ukubona uphuthu luphekwa ngemfologo. Langiphathisa ngesisu ebusuku. Into ayenza futhi lo sisi lona, wavuka ngaphakathi kwamabili ngo-12, washaya isikhiye sendlu, wahamba, savuka ekuseni engekho. Ubebalekelani? Balekela iy'ndaba zakhe. Ngiyabonga. Guys. Futhi awuzukulala la la, uzukulala. Namhlanje angizela, ngizophekela uphuthu. Futhi ngizoziphekela, ku-right. Uzeleni? Okay, uzeleni? Hawu, uzo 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 Uzeleni? Uzokuhlala, hawu. Uzohlala abantu. Okay, shuthi nizophuma nobabili. Okay, oh, alright. No, uzohamba naye. No, uzohamba naye, sisi. Sisi, uzohamba naye. Oh, now you wanna tell me? Okay, uzohamba nomuntu okubizile. So wena ubitshela Uzohamba nomuntu okubizile-ke, sisi. Uzophuma nobabili, nizophuma nobabili. Akibitshela Umuntu banyana. okubizile Oh, so uzohamba no ke naye. ngwanyana. No mmitsa ngwanyana. Hawu. Yeah, I think Ray sentse a tsamaye. A tsamaye a ye mo a tswang. 'Cause nna o hemiša ka di-pipe. Ha o sa mmitsa re, o mmitsa ngwanyana. Wena ubitshela le Ha o se ngwanyana wena. Re o tlile mo Ngwanyana. O tlile mo go tlo apela tlamene. No. Angasangiphekela, akahambe.